Uyela la embuzweni wakho. Yeah. Lana ngeke ekhaya lonke nize nihambisane ngokwenkolo eyodwa. Yeah. Lana into eyenzeka kwavesane lana Mvilase kwaba khona udade wabo omkhulu ngenhlanhla owazange aze ashade. Uyakwazi ukuthi uyobambisana nalowo muntu akumele ube ingane yakhe until uze uyokwenza izinto uzoqeda. Uma ukuthi bese bemkhiphile nomuzi uzohamba uyokwenzela yonke into emzini wakhe uzoqeda. Mina Tumakude ngenza kanjalo. Okay. Ngenxa ukuthi ngangalwisani nenkolo awomkhulu ababekuyona ngoba mina ngiyingane ezalelwe ekhaya ngiyingane kagogo nomkhulu. Hayi kuyezwakala isikhathi sakho nje imzuzu 17 esele ukuthi kushaye lona ke ihora lesibili isikhathi siyahamba ngempela so ake singene kulena ke ukuthi ke manje okay sesiyibonile eyomuntu ongenwe idlozi ngingaphazamisi ngenxa yesikhathi ngicela ukuthi siyinqume le okay sizoyenza ibe sihloko sayo sokuthi nje sobe sikhuluma ngezizwe. Alright. Ngoba manje uma sizongena sizogcina singenelela ngale nasesikhathini kanti abaphathi sebeze bangishaya ke kule game bangishayile kule game ukuthi cha Tumakude ngathi isandla sekufanele sisiqinise manje uqikelele ngoba kusuke kunamaciko nawo afuna ukuzothatha indawo yawo singayidli indawo yamaciko. Sina esingakwenza nje manje uma umlaleli la kulesikhathi kulo 16 minutes osele simuphe nje ithuba abuze lapho abuza khona. Abanye uma ukuthi basanesikhathi ngoba lana siba nenkinga uthola ukuthi abalaleli bazoluza ukubuza sekufanele ke siphume noma nasokulunye uhlelo seyafona umlaleli athi hey uTumakude usakhona lapho bengicela ukubuza ukuthi ngiyacela abalaleli ukuthi nje sibeni nokuzithoba. Ngiyazi ukuthi ayibona abalaleli bala ekhaya ingako ngibathanda ngiyeka yonke into kufanele ngabe ngisephush FC nje manje angiyanga ngenxa ukuthi abalaleli ngiyabathanda and ngizothuma ngisuka lana bese ngigijima khona ke ngiyokwenza lokho ebekufanele ngabe ngikwenze ekseni kodwa ngixolisile nala bekufanele ngiyekhona ngoba sebengilindile ngamehlo abovu and ngiyacela ukuthi abantu abangidingayo ukuthi ngibahambele indawo ngiyabahambela kodwa angihambeli umuntu oyedwa ngenxa yokuthi umsebenzi engisuke ngikwenza kusuke ngiyona umsebenzi engiyiphathela mina kuba ngiyiphathela mina ngifuna ukuncelisa amawele wonke ngoba kuyimanje faka ngabe ngigijima ko Pretoria ngiye khona kubalaleli abasibamba ngeapp kufanele ngabe ngiya kwelikisiki abalaleli abasibamba ngeapp kodwa manje angikhoni ngenxa yokuthi ake usebenze uqala usebenze ekhaya ngaphambi ukuthi usebenza ngaphandle. Yebo akuqali nganiliseke ngiyazi ukuthi abalaleli basemandeni bayangidinga abasesitenga bangidinga akabe ke bahlanganeke manje ngoba ngathi sekuyavuleleka ngathi nomsebenzi lo wakamlungu ngathi sekuzogcina bengidedelile khona ngilinde idecision ngolosibili ukuthi bathini ukuthi bathi ipackage yakho siyakunikeza umsebenzi kulungile siyakudedela uyoqhubeka nomsebenzi ophiwe ithonga lakho umdali wakho. So nje ake siyekelele abalaleli ukuthi bafone abuze umuntu ngicela ukuthi umlaleli nje abuze lokho bese eyaphuma silandisi umdante omuntu ukuthi mina nami ngathwasa ngenzani abuze nje lokho bese sinqamula ngenxa yesikhathi. Ngifuna ukuthi noma nje ngathatha abalaleli abawu5 ngoba benginesifiso nje sokukhulekelela umlaleli oyedwa bese ngimtshela ukuthi unani bese ngimupha ikhambi mhlawumbe umebe nenhlanhla ngiyomlapha mahala angazi. Right 078 1269558 noma uye lapha ku WhatsApp 0657400627 0657400627 ku Facebook sikhona siyathuthuka 97.6 FM Facebook page leyo uzokwazi ukuthi ke usithinte uma ukuthi khona ke imibuzo ke ongabe unawo sikwazi ukuthi ke siuphendule bukhoma asizwe la usemoyeni sabona. Yebo yebo. Ukhuluma nomama la usithile ngicela mina ngazalwa ngendoda. Yebo sisi. Ngicela ukuthi ngingafezala kanjani. Sekukani ngiyenzile. Siswami ayi lokho ke siswami nje yazi ngendlela abantu ave bachaze engathi into enzima
ilula kodwa angazi ke ukuthi nayo ikwilist esiyokhuluma ngako angazi noma mhlambe ke ngoba inamba ngizoyishiya ecaleni ungangifonela sixhumane kahle bese ngikutshela ukuthi makuthiwa uyakulungisela babuduma ukuthi eziphi izinto ongazenza uzilandele bese kwenziwa yonke leyo nto ukuze ucaciseleke kahle. Ngiyezwakala Lindi. Alright, cabanga ukuthi ke okay angazi kenzakalani ke i-network yakhe kushuthi iyamshaya. Alright, kulungile injalo nje 078 1269558 uma ukuthi usanda kungena siyakubingelela ohlelweni amasiko esintu. Namhlanje sikhuluma ngendaba yomuntu ongenwe idlozi ukuthi izini impawu zomuntu ongenwe idlozi futhi ke yiphi imuka noma indlela azilandelayo ukuze akwazi ukuthi aphile. Ngoba kunabanye abantu uthi bangenisa edlozini benziswe enye into kani idlozi nje bekufanele adle lezo nkamba kanti befana adle lento akhuphula isithunya asebenze ngesithunya angasebenzi ngedlozi. Yayibona lonto yena awukala imbuzo engako soyihlabile kanti into bekufanele nje uhambe nje uwenzele lento bese uhamba ukhushula olwandle. And enye into ebulala abantu esiphi isidalo sake salanda olwandle. Bake ngibona abantu kuthiwa isolanda abantu abadala olwandle. Inkosi yami. Usemoyeni sabona? Bake ngibona abantu kuthiwa isolanda abantu abadala olwandle. Ngicela ugudlu kancane. Ukudlu kancane nje duze komsakazo. Alright, sicela ukuthi ke mawushaya mlaleli uthi ugudluka nje kancane eduze komsakazo ukuze ke sizwane kahle sobabili. Ubayeke abanye abaseceleni bakulalele nje kahle wena ke uzokwazi ukuthi mase ukhulumile noma wabuza ukuthi ke ulalele emsakazweni ukuze uphenduleke kahle. 078 1269558 uzokwazi ukuthi ke uthole ke impendulo zonke. Ake sizu usemoyeni sabona? Yebo sawubona. Yebo. Ngibusisiwe wakanjoko. Yebo sibusiwe. Ngicela. Yep. Ngicela ubhasobhe kwinetwork yakho sisi asikuzwa kahle. Ungabuza dad. Bengicela ukubuza. Ngokuthi nje onempilo emali. Manje ngithi mangiyohlola futhi nabantu abadala. Yebo. Kodwa manje nginto ehlala igula. Manje ngishaya i-stroke ngigongozale ngigokane. Angiyazi lempilo yami ukuthi njani manje. Okay, la mama uma bethi unabantu abadala unabo abantu abadala kodwa kunezinye izinto ezezumchantela ethi mayivuka lento ivuka njengabantu abadala. Angeke uthi unabantu abadala bese ushawa stroke. Usakhona gogo? Okay, noma awulalela emsakazweni. Lalela emsakazweni ma bese ngizoshiya inamba yami ukwazi ukuthi ungifonele. Kulungile ngiyabonga. Okay, ngoba sishawa ukuthi ke kunomoya la ekhona akezwakali kahle. Awumphendule eduma kuthi. La uma unabantu abadala angeke baze bakushayise ngestroke. Kodwa manginezinto ezinye zomchantela ziyavela ezinjengabantu abadala ingakho ngeke ngathi ake silibeke leli lezizwe silikhiphe leli lezizwe ngoba manje egcineni kuzodleka isikhathi kungcono bekuthiwa sifike early sathi iqambo mhlambe ku30 minutes bese kuba wona ke esihambisa phambili ukuze sikwazi ukubona kodwa ngenxa ukuthi njengoba ngithe umama ngizoshiya inamba angifonele ngizobe sengiyakwazi mhlambe ngizobe sengimbhekela nalapha ukuthi makwenzeka kanje kusuke kanje makwenzeka kanje kusuke kanje ngenxa yesikhathi. Okay, isishakalolunye imzuzu esele ukuthi kushaye lona ke ihora lokuqala. Alright, mawukuthi ke usafisa ukubuza 0781269558 0781269558 singena ke kulelo daba ukuthi ke mawukuthi ufuna ukubuza maqondana nokuthi ke unabantu abadala nanokuthi ke ulungisa kanjani uyakwazi ukuthi usibuze noma lapha ku WhatsApp 0657400627 0657400627 noma Facebook siyathuthuka 97.6 FM ukwazi ke ukuthi ke mawunombuzo ongabe ukhona ukwazi ukuthi uphenduleke. Okunye futhi
ungangabuzeli wena Yebo. ubuzele omunye onenkinga ombone ngoba kade ezama kodwa manje akalungi awazi ukuthi uzosizakala kanjani iyona lonto esingacela nje ukuthi ubuze mhlawumbe isihlobo sakho mhlawumbe wakini ulokana nje uya kohlola kodwa manje kuthi unabantu abadala unabantu abadala usemoyeni sabona Yebo njani? siyaphila bhodela Yebo hayi nami ngiyacela ukubuza la nginenkinga. ya Ebusuku mase ngilele ngiba nokubhodla bazivele ngabantu abadala kodwa nje ebusuku ngibhodle ngingazi ukuthi kwenziwa yini. ya mkhulu lana makuthiwa uthi ebusuku okay Yebo ebusuku mangilele sengivamisa ukuba nokubhodla ngathi kubhodla ibhobesi nje. ya phela angithi isikhathi esikhulu masilele ila sithonga khona ekufika kahle abantu abadala Yebo. so abanye bangafika kuwena kanti bafika ngendlela ukuthi baklini efanele singabe bazokutshela into kodwa manje uma bekhuphuka bona bakhuphuke ngendlela engasiyona lekufanele ngabe bakhuphuka ngayo so ngizoyishiya inamba bese sikwazi ukuthi sibe sixhumane ngaphandle kwala emsakazweni ngenxa yesikhathi Okay. yebo danke Hayi, mntwana ngiyabonga. yebo Sure. alright yeah mhlambe sizothatha ogcina manje ozongena bese ngoba imzuzu isikhombisa sele ukuthi kushaye lona ihora lokuqala kwenzela Ya. basiku elesibili Elesibili. empeleni kwenzela bakwazi ukuthi ke sithathe ama details akho bakwazi ukuthi bakuthinte bukhoma yini ama details imininingwane imininingwane yes angithi sisehleleni lani la ya imininingwane kwenzela ukuthi ke mangikhona iyouth engenayo kwazi ukuthi ke nayo angasali endleleni oh imininingwane sithathe nangokugcina sithathe nangokugcina usemoyeni sabona Yebo sanibona njani? siyaphila nawe usiphilile Yeah, ukhuluma nomama Sibiye emandeni kwaSithebe wengane yakwethu. yebo Yeah. mama Sacela ukubuza la kubaba uDuma ukuthi kuthele uma unengane ezalwe imbethe nezingane zayo zambethe kodwa yona bingakwazi ukuthi izele imbethe ke kwenzeke ungenza kanjani lapho kuse kuthungwe labantu abambethe lento kulungile manje ngoba useduze komsakazi uzokuphendula uphendula eradweni ngoba manje umsakazi uyasilimaza Oh sengize ngaphuma eminyango okay kulungile sizokuphendula ke Uphendula. manje la gogo ufana njengokuthi angithi la thina ubona size singenwe abantu abadala angithi kusokuyibona abangayilungiseli izinto so manje njengoba bona bengayilungiseli izinto vele njengoba umama wazalwe embethe efana mbulwe nezingane efana imbulwe kodwa nakhona futhi ekuzalweni wembethe usuke uqhokele nabantu abadala sekufanele ke umuntu ozokwenza ke manje abheke ukuthi uhlobo luni lento azokwenza yona ngobani omunye uzothi uyangibula kanti akangibula agijima isamba athamba utheka indwangu ezimhlophe ungazi ukuthi uzombulwa kanjani uzombulwa kanjani ke indwangu ezimhlophe ngoba phela wena fanele umbulwe ngomhlwehlwe wakho uhambe uyogeza uthengelwe ingubo ezintsha bese uyagqoka lapha njengengane encane angithi ingane encane uthengelwe ingubo ezintsha le ndwangu ugijima kuthiwa mbani othenga indwangu ezani yabo nje sekubamduma ukuthi sengikhathele nje mina zama ukuthi ngizoshiya inamba ngizoshiya inamba gogo bese sicathulisana ngizokufonela mkhulu yebo danke ma Ngiyabonga yo. alright bogcina ke hayi wogcina ngci kule mzuzu emhlanje Duma kude ke sithole ke imininingwane yakho abafisa ukuthi ke bakuthola kanjani ya la ubaba Duma kude uyatholakala endaweni yasothongathi aphinda atholakale endaweni yasemlazi aphinda atholakale endaweni yase Pushestini endaweni yaseyingolweni so kodwa ngenxa ukuthi abalaleli ngibathanda kakhulu sengizinze kakhulu la uthongathi ngoba ngiyabona ukuthi iyona ndawo eyicenter le esilaleleka kakhulu abantu bakomandeni lana kondwetwe abanye bakoStenga abanye sengize ngagcina sengithola nabantu balena Koloni angazi ukuthi kwenza kanjani noma sibamba kwi-app njengalaba bakogoli so lana ubaba Duma kude okwamanje utholakala kusukela ngesabatha kuze kube isonto uma utholakala kusukela
hora lesithupha ekseni kuze kuyoshaya ihora le-11 ngoba usuke sejahe ubuya ezela. Ubaba Dumude umuntu oqale ahlole uma ezokubhekela izinto, akafuni ubaba Dumude ukuthi umtshele ukuthi wena uzengani. Akamhloleli ubaba Dumude lo muntu osuzoqhamuka ukuthi baba Dumude ngiphethwe ikhanda ngicela ungibheke le khanda elani. Cha, ngizokutshela kahle ukuthi ngoba wena uphethwe ikhanda shona udokotela omtshela ukuthi mina ngiphethwe ikhanda bese udokotela ubaba Dumude fanele-ke wena mawufika kubaba Dumude cha ngizobheka izinto zami bese uyakubhekela baba Dumude. Baba Dumude uyalungisa umsami yabantu, uyakugeza amathunzi, uyakususa zonke izinto, uyahamba uyawuqinisa umuzi womuntu. Enye into ubaba Dumude angayenzi ingakho ngibalula ezinye izinto, uyazenza izinto eziningi kodwa le abathi abantu bafuna imali elotho ubaba Dumude akayenzi imali elotho. Kunomunye ke ongifonelile phakathi nesonto wathi ufuna umuntu wesichitho noma ufuna umuntu okubulala umuntu. Ubaba Dumude enduze wangithuka wathi njengoba ngikhuluma la eRadweni ngithwele. Ubaba Dumude akathwele. Ubaba Dumude akabulali kuphela ungumelaphi, ungumthandazi, umntwana kaNkulunkulu uyakhuleka. Ubaba Dumude uyatholakala endaweni yaKaStaramu. Abasuka kude nje ufika uyothongathi bese uhlika othongathi bese ufuna ibhasi noma itaxi eyakaStaramu uthi wehla endleleni encane. Mawusendleleni encane lapha ungasho ukuthi ufuna ubaba Dumude ngoba elala emsakazweni elikababa Dumude uthi ufuna ubabshange noma umfundisi ushange. Bazi ngalokho ngoba baningi abantu abalahlekayo abagcina sebethi hayi asikho esinye isibongo bathi athi umuntu uthi hayi mhlambe uzibiza ngesithakazelo lesaka Dumude ngenxa yokuthi abantu abavesane bangipha kona. So nje inamba engitholakala kuyona 072 645 1130. Uyiphinde 072 645 1130. Khona ke enye ke uma ungangitholi kumina ngiyacela ukuthi ningayihluphi le number. Le number uma niyifonela nisuke nifuna i-direction ukuthi uma uza kubaba Dumude uza kanjani mawungamtholanga noma uphathana. Mawuza kubaba Dumude awuphathi manzi, uphatha nje only amakhandlela. Ikhandlela elimhlophe awu2 ekuyiwona esokhulekelela kuona bese siyakubhekela lapha ke abanye bake baxakeke ukuthi ubaba Dumude uzoshisa impepho ngenxa ukuthi lapha mina ngisuke sengiphahlile ethongweni la kaDumude. Esani ukuthi ku-obvious phela ukuthi uma ngithiwa ngisiza abantu abawu-15 lapha ngiyobele ngishisa impepho, obvious endini sekuzogcina sekunuka impepho. Ubaba Dumude uyaphahle ekuseni njalo uma ezovuka atshela abantu ukuthi cha sezoqala umsebenzi, umuntu ozofika lana akahambe esindile futhi munikezeni amandla ubaba Dumude bese ekwazi ukuthi lapha ngeke uzungibone ngifike nje ngithatha isibani bese ngiyakhulekelela umuntu bese lokhuzana. Inamba kuyona leyo kugcina ithi 076 510 1135. Iphinde futhi 076 510 9925. Ngicela laba asebengihlupha manje efona ningafoni ningilinde uma ukuthi kade ngikhipha inamba ngicela ningilinde kuqale kuze kushaye noma u3 ngoba ngisuke ngisasohlelweni bese u2 bese ngisuke sengiphumile songaqala ungifonele. Ngiyacela nje ukuthi abalaleli ababuze abafone kodwa laba abathi bafuna ukubulala abantu angibulali, nalaba abathi bafuna ukuthwala angithwalisi ngoba nami angithwela angani nokuthi thwala kanjani. Lona ke owangithukayo ngiyacela nje ukuthi nasesithunyweni nasethongeni ngimxolele ngoba yangiphatha kuhlungu. Ngiyacela ukuthi balalele uma nithatha inamba yami ningayithathi ukuze nikwazi. And lena enye iya WhatsApp. So lapha ku WhatsApp angithandi umuntu ozothi ucela ngimhlolele ku WhatsApp. Angihloli ku WhatsApp. Lana ehloleni la ngisuke ngenzela umuntu engithi ngiyakhuluma naye ngimbonisa usesizini ngempela bese ngiyamtshela inkinga yakho 1 or 2. Ngisuke ngeve ngizi-advertise ngaloko ukuthi ngiyakwazi ukuhlolela ecingweni. Ngiyabonga. Danke mntaba. Danke futhi asihlangane sonto ezayo noma kanjani. Danke. Ukuza Maphumulo Monday Umhlanga and Durban Central. I know you're gonna dig this. 97.6 Siyathuka FM.